Ayiphilanga kahle eyesiboshwa esidabuka kwelaseZimbabwe esiboshwe kuleli ke loMzansi Afrika esibonakala enkundleni zokuxhumana nje ko-TikTok sicacamula sijabule sikhombisa kubumnandi bokuphila ngaphakathi ejele. Angiqale nje ngubingelele ngikwamukele le channel eMaswidi Media Production okubingelelayo umxolisi ufana kadlo maphansi le enkandla. Uma ngabe ke uyaqala ufika le channel cela usenzele iqiniso ukuthi ucofa subscribe maqedwe wale video ushaye like bese uyakhomenta lo daba namhlanje. Udaba ngezingalo ke njengamanje luthi ke iphele ngezinyembezi insizwa esiboshwa ezalwa eZimbabwe kanye edabuka eZimbabwe kepha eboshwe ke kuleli loMzansi Afrika. Ngokwamahebezi ke kuthiwa ke lensizwa iboshelwe ukubulala kanye ke nokukidnapper kanye ke nokutholakala ke nesibhamu kanye ke nezikhali ezingekho emthethweni. Lensizwa ke ibonakala ke kwivideo eyiposte ku TikTok account yayo lapho khona ke nama followers angaphezulu kuka 10,000 kanye ke nama likes angaphezulu futhi kuka 10,000. Kushuthi ke lensizwa ibonakala ke kuleyo video iposte kulo TikTok wayo isho ukuthi ke kumnandi ukuphila ke ejele. Laba basuke beyifake khona okanye laba abayibophisayo betshela ukuthi izofika ihlupheke ngaphakathi ejele. Chu, akukho ukuhlupheka ebhekana nayo yona, kumnandi kabi ngaphakathi. Baphila ke isoft life, isho ke iveza nabangani bayo ke nabo ke behleka ke eceleni kwayo. Hawu, ngitshela ukuthi ke le video ayikade ke iyenze ngoMay kepha ithema isibanjwa ibanjwe nje kulo ke leli viki lesibili kuJuly. Thena ke mayisibanjwa ke abomthetho ke basebethi indoda usho lamagama ke obukade ke uwasho ke ngomlomo wakho uchaza ukuthi ke sekunjani ke njengamanje njengoba ke sesikubambile njengoba kuzoyibonela ke le video ke ezodlala la escreenini sakho. Iyona ke lensizwa oyibonayo njengamanje la esithomeni sakho. Omunye nje kuma comments uthe vele lensizwa ke iqinisile baphila kamnandi le ngaphakathi ukuthi nje yona isuke ke yakuveza lokho emphakathini. Amaphoyisa asedinwa yilokho ukuthi ke sikuvezelana emphakathini ukuthi ke baphila kamnandi. Omunye kube sethi ke kuma comments cha lensizwa ijabulisa ukuthi iboshwe kulelo loMzansi Afrika bayanikezwa ama meals ngaso sonke isikhathi kanti le eZimbabwe akufani la eMzansi Afrika ukudla kuyasokolelwa. Kodwa ke asazi iqiniso lalokho ke asinako izinto nje esihlangane nazo kuma comments. Lensizwa ke active kakhulu kuma socials ngoba ku TikTok ngoba ngitshelile nje ishanga ama followers ala ko 12,000 kanti ke na ku Facebook futhi khona ine page layo inokubhala nje undendende ngempilo yayo eyiphila ngaphakathi ke ejele. Kodwa kwamanje ngicela ukuthi ke uyibonele ngawakho amehlo mangabe usuqedile ungenzele iqiniso ukuthi uyasubscribe uyalike bese uyakhomenta sidibane kwivideo landelayo. Ngiyabonga. Yeah, hello haters, hello haters. You put us in prison and you think we are suffering. No, my brother, we are doing extremely fine. Look how happy we are. This morning we had breakfast, and in the afternoon we had lunch, and we had supper, and we are about to have dinner, my bro. We are doing extremely fine. We are not even suffering at all. We are happy. And look here, we are not even paying rent. No. We are not buying electricity. Nothing, my brother. We don't even cook food. They give us food for free. We don't even cook. Yeah, the difference is the same, my brother. No, we are not. No, my brother. We don't need toiletries. We give for free. And the education is going to be free in prison. We're not suffering. We're not suffering. If you think we are suffering, no, my brother. You are wrong. Yeah, you're no, wrong. very wrong. Very wrong. Look how happy. Yeah, start. Continue. Start. Hello, haters. If you think you put us in prison and you think we are suffering, we are doing extremely fine. This morning we had the breakfast and this afternoon we had lunch. We are not suffering at all. And now they found me. And now they found me, they catch me. Now I'm suffering.